yaphumala ngoba kukhona esesikubona ngizokusho lokho khona esesikubona manje la eyakhuluma ngayo inkosi ilanga ngamasistisi yathi manazaretha ngoqaphela bakhona beza bazohlala ehlaweni zenu bayoshenza lokhu nize ningavume siyazibona izinto manje ziyashintsha sasibona izinto seyishintsha kodwa kwathiwa singavume namhlanje sekukhona engingasaboni kahle bantwana bakwethu kuthiwa sihlale phansi sibonisane ngokholo asibonisane kule ndawo kuyangihlupha namhlanje sekukhona lokhu lenkonzo sekuthiwa emathempeleni makuthiwa kufanele ufunde kushunyayelwe kuvula inkonzo kushunyayelwe bese kuvela izwi lokuthi inkonzo izoba mfishane ngoba imisebenzi miningi asukwazi konke lapho singabasendulo odlula lapho kuthiwe mawubabiwe inkonzo kuthiwe awuzukushumayela uzohlabelela nje kuphela asikwazi kodwa maphuma kumnikazi siyakwamukela kodwa mawowethu bantwana bahe funake sibekisise asibekisise khona into engihluphayo yokuthi kuthiwa inkonzo izoba mfishane imisebenzi eminingi bese uvela lowo msebenzi uthola abantu sebehlabelela amabhiza namagqiza nalabo behlabelelela umculo nalabo behlabelelelabo behlome imali emakhanda uphinde futhi ithi mayise isibaliwe leyo mali yazi isibaliwe lasekuphinda sekuthiwa hayi konakele makulungiswa uphinde futhi oveimpela kungiphese kakhulu nebuhlungu ngoba khangithembe ukusho ukuthi nasekuphinda lelo gemu bese bekhuluma baphethe lelo hlelo bethi khiphe yonke le mali onayo ngoba yona yakhe kashembe kunabantu inkosi ekhulume ngabo yathi bayeza bangaphezu kwethu umbuzo uthi laba bantu shenda bamemayo uma iy'nkonzo zingasekho emathempelini bazozana ikuphi abazokwazi nabazokwenza ma iy'nkonzo zivame emathempelini kuthiwa inkonzo izoba mfishane noma hlabelela ngingashumayeli ngoba imisebenzi eminingi ngiyasaba khona igama engisabelayo lapha emali yokuthiwa eyemali yona yakhe kashembe ukuthi konje wake washo ngelinye ilanga ukuthi imali eyakhe igama eleshayini manazaretha yena abazukushoyela abantu ukuthi ushende umthelisi abazukushoyela abantu ukuthi ushende udimande abantu bakhiphe imali ngenkani uthi imali asikhiphe yonke siyiphetha kuyo leyethu yakhe siyaziguqula izinto ezingafanele siyiguqule yathi inkosi singavume kushilane ngoba sizowukhona ongekho ngiyalisabela mlalelo gama lokuthi kanje sisho kanje hayi asikhole phela bawethu
上位，你看，看个问题上位来挖苦，人家啥我不搞了，你搞了要把它整那个他就问题意思，这个咱也干说，你说要你的这种社会主体，我们那是你那个，这个主体你说你那是个啥事？啊，啥子是公水？这送人的哎呀吧，谁唱成的，谁唱这了，别人给你参与，啊，谁说给他看的？负责啥子是公水的去，啊，谁去培养我把有那个事儿，是出来让你管的那苦了，你是谁唱的呀？我那个啊，这是听他那个。你是啥男子？我是错的，那还有啥人的苦？我没有为什么那么偏爱你？人家是个是虚的，是虚的人吧？是虚的那啥来着？那你看这可能那啥来着？我一天气，干嘛忙哭了？啊，啥来那个你妈哭啥啥？你妈哭啥子？你看输气。要不然我们看的是虚的我感觉现在你告诉他们这个话题我们那时候作为我啥啥我们那搞才知道他们他们开出话题我是啥子我们搞的那还有一水里我啥子话题来搞水里我们搞的我啥子那这样一起的那呀人家是真，我想被我来他也，我来出去嘛，我来我不念着，我让他是看到的，我这个谁，我是黑的，我来你，我可以对。那么看看下个人那是一下，那是一个生意比上我们是大妈去，你。